mntana maliki Ithuna Lendlala lona itshele ngiyalesa bitshele mntanami ayanoyibekezeleli indlala zela mntana maliki Ithuna Lendlala awuyitshele ngiyalesa bitshele mntanami ayanoyibekezeleli indlala zela mntana maliki Ithuna Lendlala awuyitshele ngiyalesa bitshele mntanami ayanoyibekezeleli indlala zela mntana maliki Ithuna Lendlala oh anoyibekezeleli indlala zela mntana maliki Ithuna Lendlala awuyitshele ngiyalesa bitshele mntanami ayanoyibekezeleli indlala zela mntana maliki Ithuna Lendlala awuyitshele ngiyalesa bitshele mntanami. Phumani nibheke ngaphandle nifuna ababuya khona nibabuze ngaphakathi kunjani. Bayafunga babuya khona bathi alifakwa libuya nodaka. Izinsuku ngaphakathi zihamba ngonyawo lonwabo. Usuku liphenduka isonto, isonto liphenduka inyanga. Okwenzeka emva kwaloko kuyenzeka sikuzwe sekumlando kamuva. Bathi yashisa insimbi ngaphakathi. Nalokudla eniqenyelayo emakwini kuyimvela kancane lapho kusuke ngingasekho ngisho uma. Nikhumbule asikho isigodi esiguga namagcolazo abazali bashiya kusondela izinsuku zokugcina kubona ilanga seliyozilahla kunini. Ngiyanibona nini. Okundudayo ukubona abazali besaphila ukuba kibe kuyangambe ngizothi qalani manje nizigade nini. Zifundiseni ukubambisana niyeke ukwahlulelana. Uma kunzima ukutshela abanye ngamathuba omsebenzi okungcone batsheleni labo ogogeni bahamba abanivulela inhlanhla kuvele kushiyane kona ukwenza. Nikhula nifuna ukufaniswa nobaba bena abangamaphoyisa nithe manikhula naphenduka izaphula umthetho nibalekela ngisho amaphupheni. Nina kunibiza ukuthi nehlele izinto ezimbi njengejele ukuze niqale izinto ezibalekile ukuzishaya indiva kwezinye mase nifunda ukuzithiba. Fundani mgogodo uma kungenjalo niyohlezi nihlabelela isihlabelelo sezidandane esithi ukububani besaphila. Nina mantombazane qalani manje nizifundise ukuzenzela izinto. Ithemba leni makube ngumdala hayi abantu besilisa. Asikho isidingo sokwehla wenyuka nabantu bezimoto ngenxa yezinto abakwenzela zona. Wena jabule ekhaya ibhodi emalisayo eziko. Nina ninamandla kabi inkinga nifuna ukutshela yonke into futhi angathi nizwa kakhulu ngabangani okudlula abazali. Fundani niqinise indlela esikoleni iphelele empumelelweni kanti ebafaneni ayidalela ukuthi iphelele emshadweni kepha ngobude bendlela nokuxegelwa isimilo ngicina niphelele ethunini. Nina bafowethu isinamuva liyabuka ngifuna nikhule nazi la ngaphandle umuntu uzofuna kutshalile. Kufanele nazi empilweni kuyafukuza asikho isikhathi sokuphumula. Bafowethu konakelephi lisukela inkukhu izihlalele nidla umthunzi wayo. Ngifuna nisazi isizulu into yomuntu umhluzi wempisi ningayithathi ngaphandle kwemvume mawungenayo amkela ukuthi awunayo. Ningayithakaseli impilo esheshayo sebenzisa okukhona uyosebenzela ongenako. Angeke ngize ngikhulume kakhulu ngejele phumani nifune sebebuya khona bazonitshela ukuthi ngaphakathi kunjani. Kungcono nibekezelele indlala ijele ngiyalesaba alikho Ithuna Lendlala. Thatha falazi uma ngiyawukela. Ijogo umqhele kanti yakho lendlela akekho bengayihamba kangcono ukudlula wena. Uyithemba. Usheshile ukumba umgodi ungakaphuma umphefumulo kuyicala ukuzilahla wena. Sesaphilela injabulo yesikhashana ngoba ubuhlungu sebuyihlobo esisha kule insuku. Engifumbathisa amazi umntaka mkhulu. Uthi kunenhloso ethile ngawe bayofakaza abaziyo hlale emlindelweni. Engazi ukuthi ubungatshela nalabo abazivocavocayo ukuthi kunamandla atholakala emkhulekweni. Umbhalo omuhle buka. Manje usukelani kuwe ngoba abafunda nje bafisa ukufana nawe. Makwenzeka kukulungela mina ngiyakubongela kodwa udinga ukushayela izandla phela ubuvela uzikweleta wena. Ukhumbuleke mntaka mkhulu ukuthi nakho konke okwenza kuyoba nomphumela.
ungenzeli thina nathi sixakekela akekho umuntu okukoleta impumelelo uma ungayifuni iyeke nina najayizwa kabi ukuncenga kuyimanje khona ocabanga ukuyotshontsha kodwa uyazi ukuthi ngiyenze kafe noma boshwe nisebenzisa nemithi uthakathiweni lo muntu khona wesifazane obaziya besilisa abakule insuku ukuthi yilwane uqobolwaze baxabene nobuntu yena futhi aphinda avume mabemthengela utshwala ezinye izinto idinga ukuthi ucabanga ukuze ngakusasa ungeke ugxeke uNkulunkulu kusala usuqhubeka kusangakusiza ngani ukubuyela emuva okuvela akekho wayetshela ukuthi kuyobalula kwaphazamiswa seceleni kwakhe emelokhu eyixebula isikhumba uthi umphefumulo unacala inyama enesono futhi yena usezelwe kabusha ezama nokuhlehlisa iwashi umbuzo usuthi kuyini ukufunda ngamaphutha uma isikhathi singeke sisabuyele emuva wayishaya kabili ekhuza umkhulu uthi ngikubona nikuthakasela ukunconywa amanondla izingane zenu kanti phela ukuvuma iphutha kwenza iqhawe uma kukhona abangalenzanga nongakalenza kumenza ingcono malingakashoni ilanga kanti nawe akwenza imbokode eqotho ukukhulisa ingane wedwa ngoba vele phela wongathunywanga fisa ngifile phoke ufa kanjani isibili uma kwasekuqaleni ungaphilanga kokunye nginokufisa ngazi ukuthi angizalwanga noma ngihambe ngiyoqala phansi komunye umhlaba kodwa nalolu lwazi olungaka ngifisa ukuthi ngelinye ilanga mangingena esitolo ngithathe nginganaki ngoba ngizobe senginemali mina nawe sicabanga ngokufana usho manginamanga lokho kubufakazi bokuthi umqondo unamandla ngendlela eyisimanga pho uvuma kanjani ukuhlulwa impilo uma unesikhala esiyingozi kangaka ukuze ugwema amacala nezindaba ungaphumi endlini mongazi ukuthi uyapi lokho akube isifundo sokuqala esukuma ehlala phansi umntakamkhulu asukuma ahlale phansi wathi okubalekile kuwe uwena okunye nokunye ungakunaki lezi zimo zizokuqinisa bekumele zikufikele khumbula phela ukuthi kuba wayengekho usathane ngaba nwazi amandla amvele enqala basazokugibela ekhanda kumele liqine ukhakhaya Mncedy